Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaba udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba Wesizwe baba uJabulile namhlanje olwesibili kuyabanda eThekwini kuyabanda and then idark room ke iright ayibandeke yona kuyashisa lana kunama heater kalondlela sikwazi ukuqonqa nje abantu baseGoli. Baba udokotela baba Wesizwe baba uJabulile mfana namhlanje akhe ngizolo amancikese. I find it ethically correct ukuthi ukusiza belapha indabuko aba imageayo abafika ne-information akade i-resisted ukuthi ngakhulunywa abakuthiwa hayi ungamveza usibanibani kuzoba ukuthi namhlanje ke sinomntwana wasethongeni uthunywe abakamadubani ithongo lakho la combine ukuthi abamadubani bamthemba ngemfihla bazomnika zona namhlanje ukwazela ukuthi azafike la asiphathe nomuntu wesilonda nokuningi kafuna ukuthi asisize ngakho asibingelele. Sibingelele kunina nonke enithamele thina njengamanje. Bengizobuza ukuthi asibingelele kokumadubani abancane ngeke ngakhuluma indaba zabantu. Hayi ngifuna zona ezabantu ngoba ezilwane ngeze ngisize ngalokho. Ezikusiza. Hayi ngifuna ezabantu ngoba ngifuna ukusiza kahle ngifuna ukusiza abantu. Namhlanje sikhulume ngokuningi but sacela ukuthi ke uma uza uke usiphinde usithi fahla ngesifo sashukela esigcine sibangela isilonda o ngesifo somuntu nje usuke ebhijela isilonda singavuma ukuphola. Sathi siphathele lo muntu siubone ukuthi ungakwazi ukuphatha. Hayi impela nginiphathelile ukuze sikhulume ngento ebonakalayo. Iwona umuthi lo esugcoba ngaphezulu. Bese kuhamba nomunye ibhodlela oliphuzayo. Njengoba ngeke ngachaza before ukuthi silapha ngaphandle silaphe ngaphakathi. Kahle sifuna into ephelayo. Asifuni ukulapha ngaphandle kube ngaphakathi konakele. Asifuni ukulapha ngaphakathi kube konakala ngaphandle. Iwona umuthi lo ohamba nebhodlela ngo650. Okay, all right. Into ebengifuna ukuyithola lana ukuthi uma sikhuluma ngesilonda sikhuluma ngento efuna siyicaciseke kubantu. Abanye njengamanje babhekise phezulu emlenze ko Hillcrest Hospital babhekise phansi emlenze isinqunyiwe abanye ufuna bagoduke. Uthini kumuntu oyolanda isiguli sakhe esidischargewayo manje kade sonqunya umlenze kubovu ngathi isilonda sehasha. Lo muntu usengawusebenza noma yeke singapholi iphinde kuzokunywa ngasendla ukusichazisela. Ngithi lo muntu osenjalo uyena impela ke lo engimfunayo. Uyena impela lo engimfunayo ukuze ezokhuluma ngento ayaziyo naye. Ngifuna ukusilapha lesi silonda usunqunyiwe vele umlenze. Asisafuni isiqhubeka ngithi silonda. Sifuna ukuthi ubuphuza ngaphakathi ngoba isilonda sashukela sinenkinga eyodwa ukuthi unqunywa la emlenzeni kuthiwa no sisheshe sanquma usishukela usudlulile usulapha ya. Asike sithole ikhombo ngo650 siphuze sigcobe. Geza nje isilonda sakho sibe clean isome ugcobe lo bese uyaphuza sipholisa leso silonda noma ngathiwa sikhulu kangakanani ngiyazi ukuthi siyasabisa kodwa ngikhuluma ngalezo izilonda lezi ezinkulu ezisabisayo yizo lezi engilwana ufuna umuntu othi uno 650 une patient uthinikele lo muntu unawo 650 ipatient emase kufuze uapply lo muthi uzobe sekuthola phi ngoba nenene mase nidayisa izinambeni satholakala emafonini kwenza kanjani ifoni ibanjwe ubani phendulo ubani ifoni ibanjwa yimina kokumadubani uyafona 078 1673412 078 1673412 uma ufona lizobanjwa ugogumadubani uyayi WhatsApp le number uzo WhatsApp ugogumadubani uzoposelwa ugogumadubani noma usufika la down uthi uzoyithathela uyakwazi futhi ukuyithola uzonikwa uyena ugogumadubani kunobaba njengamanje na usehostela bahlala endlini bawu4 unomuntu ekhaya ogulayo unesilonda lesi ucela ukuthi umlethele ngolwesithathu ngoba uzobe off endlini yakhe kwenza kanjani uma ufuna ukulethelwa ngimlethele endlini yakhe
Angiqale phansi. Ngizwanga ngaphela. Kunobaba njengamanje. Yabo wasembongolwane ugulelwe nkosikazi ekhaya unesilonda. Kade vese bagcina ngoba akwazi ukwenza lutho nje benesilonda. Ngalo ndlela ke ucela ukuthi ngolesithathu uzobe off uyozangena ngolesine ntambama u2 ucela ukuthi ke umlethele engikhanza sekuseni ngoba endlini nje abe u4 basuke besebenzela abathathu uzoba nethuba lonke ukuthi umchazele ngizama ukuchaza lapho ukuthi kwenze kanjani lalela mntaka baba wena okude ngiyakwazi ukukuposela nje kuphepho seduze kwakho wena ufonela le number uode mina ngikuposele uzothola uma uzoparisha uzokukhiphela ioffice okulanda oba vese akayikho kudakhulu ukuthi phela manje itheka akalazi usiyalisa uba usemdalo no 50 something kanti asibona phela abangani ukuthi sivakashelane siyasizana nje cha phela uvakashile uzodeliver umuthi awuzolanda ke uvumelekile ukulanda futhi cha uzokhipha ioffice okulanda uzokhipha iUber izongilanda hayi ukuthi ubarisha aze la yena sike sakhuluma ngento esibiza ukuthi umnakwethu namhlanje ngifuna ke phinde siyithinte leyo sisengakhuluma ngomnakwethu makonje awu kakhulu isina nofakazi asiqale singangena kufakazi sikhuluma ngomnakwethu sikhuluma ngani ubani oyidingayo asiqale lapho yebo sikhuluma ngomnakwethu sikhuluma ngomuntu oshadile sikhuluma ngomuntu oyingoduso asikhulumi nengane zesikole asikhulumi ngalaba abangena ngalokho ngekhwapha sisakhuluma nabanini babantu sikhuluma ngengoduso sikhuluma umuntu olotsholile sikhuluma umuntu othenjisiwe sikhuluma umuntu oshadile la kumnakwethu sithatha kusibeke yini umnakwethu umnakwethu kumuthi ozolapha umndeni wakho ozoletha ipeace emndenini ngaphandle kokulwa thatha umnakwethu angithi indoda yakho iyaqonywa iyehli yenyuka wena avoid ukuloku khuluma uthetha dala ingxabano engenasidingo thatha lento uyisebenzise ngendlela engizokukhombisa ngayo andisebenziswa once kanye usebenzisa kanye hlukane indoda yakhe ihlukane nomnakwethu imake uthi ngifuna ukuzwa kahle uyithela kanye ekudleni angabisa emidliwa zengane lento ngibonge dokotela kuleyo ndawo cha ngizwanga kahle impela ngithe usebenzisa kanye asimdlisi all right okay sebenziswa uwe ingakho ngithe uyisebenzisa kanye isebenziswa wena emzimbeni wakho hayi ukuthi uhambe uyithele ekudleni kwababa noma wenzeni kubaba cha bengibuza ukuthi mekudliwa ingane ayiyi vele ebhodweni ayidliwa kwayona okay ayidliwa nje phela ndiya lapha etoilet qhuma istamkoko qhumelo lathambo nolibhedayo abuye ubaba ekhaya abemsulu yayazi indoda yakho wade uthanda nayo ngathi ngiqala izolo ngiqale phansi ukuthakatha yini lokho thakatha kulungisa umuzi uNdlunkulu ungenaphi pho kumnakwethu uNdlunkulu ungena lana ke uNdlunkulu kusungathathwa nabo geli ke manje bayangena lapho kuNdlunkulu ngoba kuze bathatha imali phela yobaba beni bazothola uNdlunkulu angithi kodwa wena mangabe uavoidiwa wasebenzisa umnakwenu awukwazi ukuthi udisturb ethandweni lakho uNdlunkulu uthathwa umuntu wesifazane onendoda engamenzeli lutho onendoda engazimisele ngokuyovela ekhaya wena ukhuluma noNdlunkulu ngoba ufuna zovela ngalokweletha ama take away kuphela because ngiyatsiza ngalutho ama take away yazi sike sakhuluma ngalento esilonda I feel like going back ngingazi ke kodwa angazi noma lento ngayisho noma kufuze siqale siye eminyango siyikhulume ngoba ngifuna sikhulume ngomuntu okuthiwa unesilonda uzokhokha ngikhulume ngomuntu okuthiwa hayi nami nginekuthiwa ngineyilonda nje ngaphakathi emathumbini ngibolile ngiphuma emshinini khona into abayenza abayibambisa abantu kanje kuthiwa nje ngibolile ilonda egcwele emathumbini nasesibindini ungangisiza yini lo muthi ake kwenzekani lapho ngikusiza kakhulu ungasizwa ilophuzwayo ke ngoba singijoba ngingasho ngathi silapha ngaphakathi sifuna konke okungadingeka emzimbeni sifuna impilo iyaphuma ngiyakuzwa lapha empilweni ake sibuyele kuNdlunkulu ngiyakubona nolaka mekiwe ilondebe nangu uNdlunkulu napha abantu bayathenjisiwe abanayo imali Ntombazane uneminyaka 28 unengane eneminyaka 4 lenye ina 6 months kodwa akasebenza abasinto baseza abazali bakhe uthini labo bantu bazali usho abantu bazali gogo usho gogo ngisho gogo ngisho komama akekho umuntu ongathanda ingane yakhe uyibona isemzini wayo
uyambona vele umkhwenyana wakwakho ukuthi hayi uyayisupport ingane uyenza yonke into uthini Phoyini wrong. ngekusasa lengane uyamithisa phela lana akazokhokha ke manje wena ngithi kuwena thengela ingane uNdlunkulu Imake uthi ugogo ngisho ugogo enze njani athengele umzukulu wakhe ngisho nomama athengele umzukulu wakhe uNdlunkulu akabulali muntu abathakathesa cha kubulawa umuntu la kuthakathwa la usho ukuthi abakhwekazi bayenza leyo nto kanti Hayibo, ngithi wena mzali ozele njengoba uyazi ukuthi ingane yakho ibhizi yazala la sesiyakuhleba vele thina ukuthi usaphindile kodwa umfana uyambona ula kabalekile yenza thenga nangoNdlunkulu 650 tshela ingane yakho ukuthi yenza kanje ayidliswa indoda ingane izoyigeza yona iyabuya indaba nengane lapha izabuya nendaba ethi itshela ukuthi hayi ma uthe ucela ukubona ubaba boy angazi ukuthi kumayilana nani kodwa ubaba boy yini ngoba phela ubaba boy ngisho kuphela ikhadi lakhe awulifaka manje lo mntwana uright asidinga ikhadi lakhe kahle vele sidinga uthatha umfazi wakhe phela sekumfazi lo sithatha adinga umfazi wakhe athatha umfazi wakhe awumbeka kwakhe bese siyavakashelana umuntu nomuntu kwakhe phela amakhosi amabili awabuselana emzini wodwa uthini kumina uthi lo mama lo oneminyaka o48 unondodakazi oneminyaka o24 yebo usenangane ezimbili ekhaya ndodakazi uthi lo mama lona akalekelele manje lekelela ingane yakhe ngoba isebenza bese lengane yebo akayiphiwa futhi imali lapha uwena mzali ufanele uthatha istep ngithi ngisho ikhadi lakhe uyalifaka manje lapha uyamenzela izidingo kodwa akamniki imali izidingo zeingane uyazenza izidingo esicelayo la mama nawe thathela mntanakho finish mina ngazi lento ukuthi izoyithi uthi abazali abathakathi ngithi mina mzali oyithandayo ngikhuluma noyithandayo ingane yakhe odinga ukuyibonisa emzini wayo awuzoyidlisa umkhwenyana wakho la awumdlisi undodakazi lo uzoyigeza athandeke ngitshela ukuthi mina ahambe aye kumyeni wakhe abuye kusasa sebuya nenye inkulumo asingasho ukuthi umyeni asithi boyfriend ngoba akabe umyeni uzobuya kusasa senomyeni hayi boyfriend usinike inamba wangithusa akufani nawe yangisabisa nganoma ukuthakatha endlini 078 1673412 mzali msukuyekelela ingane yakho 078 1673412 ngiyafoneleka ngiya WhatsApp baba udokotela baba wesizwe bawujabulele angitholakala ukuphawula abakhwekazi behlisa abakhonyana kodwa ngisho lutho uthakadliswa kanje akadliswa umkhwenyana okay ngiyahoxisa lonke amabadlisa abakhonyana siyabonga Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 4591816. Phuthuma namhlanje kwaba udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.